khonto ayitholile. Ukutholile ukuthi udiliza udevil kanjani njengoba esefuna ukukhuluma naye. Ayi agcine efikile udevil diliza mgodoyi njandini, hayi afike-ke. Hhayi umalume amhlome ngemibuzo, cela nizwe imibuzo. Njengoba uzolobola itshitshi, ngabe nawe uyitshitshi, ngikulindele ukuthi impendulo izothi cha. Unayo ingane? Yebo, khona. Ihlawuliwe leyo ngane? Yebo. Cha, ihlawuliwe. Iyondliwa yona leyo ngane? Which like lento ayenzile umalume nje fanele kwenzeke nje vele. Before ni-accept amalobolo nize nishadise ingane yenu, kumele nazi ukuthi ingane yenu ishada nhloboni yapenda. Ungathathi nje niyoshadisa ingane kanti nishadisa ne-serial killer. Noma nishadisa nodiliza, udevil straight uqobo lwakhe odlwengulayo, yabo nje zonke lezo zinto. Which I commend him, like ungajabuleli nje ukuthi kuzoza amalobolo